Sila nje zesigodini etholeni. Sihlangene nje sonke njengoba uyibona insizwa kanje. Samabutho sisonke. Isenhlanganweni la sikhona ngamakhanya umgigeli. Uphethe thina. Uphethe thina. Wasilana ke masuka la njengoba mina ngusipho mina ningasali lapho emakhaya sipho. Masuka la siya kumfowethu abafowethu esibhinca nabo vele. Masuka baphansi ngala eduze kwakhona endaweni khona la etholeni. Siyakhona kubona. Ibona abafowethu abanganelwa uwini umcimbi. Onge ukusho ukuthi ke masuka nje njengamanje saba efenye thina njengamanje sazosibukela endlini nje mbijane. Impela ifenye. Ngqum wavele saba sefenyeni nabo abafowethu bayazi labe siyakubona ukuthi vele zeze zefenye sazokhala mina induna ngiphethe inkundla zenebele walele walele ingidonsa phezulu lembumbulu endaweni yasesigwebeni. Yebo bandla, ngila nje ngiphethe ukulonto umdedela umakhaya aba ngidedele phezulu. Khuluma ntongo, khuluma mntongo. Njengamanje umaqaqqa usivukazi upheka ukuthi ubulawo umgwenyankomo uye lo Sibusiso kaMtolo khona la endaweni yasetholeni embumbulu. Ngawethu ngiphethwe inkosi uMakhanya. Yebo bandla, ngela lapha. Hayi bafowethu nje wasebeyivezile nje ibona bafowethu impela laba sikwimanje masuka nje la senhlanganweni sila siqishile sishona phansi. Siyokhala. Siyokhala.